kuhamba nomfana vele kuma emva komfana baleka lamalama unamathele kumfana ngithi into engiphethe kabi ke bazali akukho ngakubona kuhamba kuphethe ingane kuyigonile noma kuphusha isisu hey ayikho into exosha umfana njengokuthi awusayitholi kahle wayito bazali ezwe ade ha ade sekliniki ade 7 weeks ha qale ngene kuvusimela ucingo ade lapha nabathuka abafana izinja godoyi yiko abafana badlala ngathi abafana ho wona uthi kanti khathi uyiganisa uyoba inkosikazi awuthi uzoba njani vera wayikhipha beyakhiphi isinqumo sakho ngiyakhuluma yini angithi ngiyakhuluma khuluma ngesinqumo nje esithathwe uwe isinqumo esithathwe uwe wathi ngiyaphuma mina ngolala ngaphandle yabo ungabe ususola umuntu ngesinqumo sakho ngiyababona laba abarishwayo abadlungulwayo benzo yonke into labo so sad yabo uyabona ukadabukisa kakhulu ngokunjalo nje makoti nje uqoma isinqumo sakhe leso mase banjiwe mbe nebhadi kantwana ucanga ukuthi lezi impondo lezi esinqhlaba inkomo ilenga lapha ekugwaneni ezokudlala bakukhaphela bakithi ukubona ukudayisa ngefanele eka ubasho lene ebhadi ngasi nje engehlele so khala kona shembe ukulahlekwe senjani ufanele noshembe uhlangana nabo shembe nesinqumo sakho sokuthi ukanyele uzoqoma sokuthi insizwa uzoshela umkamuntu masu usubanjwa lapho usudliwa isibhamu sofuna sidabuleka manje khona umncebe nakho sizothini isinqumo sakho uxoshiwe emsebenzini uphuza utshwala isinqumo sakho ukuthi uphuza utshwala uwasi emsebenzini isinqumo sakho asayikati ingqomo esiyithathayo abantwana bakaNkulunkulu zikusasa lethu isinqumo sakusasa usithathe kusasa usithatha namuhla angikwazi ukuthi ngavele nje ngithuka ushebe ngithuka unyazi sofanele manje mase ngimisiwe esontweni solokhu ngomfundisi ungema ke manje ngiqhuba inkomo ngomfundisi enkosi isinqumo sami ngithuka ushebe yonke lento eniyenzayo abafana nentombi ibandla nizelwe emakhaya nomama athi namhlanje nakhona izalukazi eyihluphekayo imizi ayikho ifile imizi uyabona amaphutha enziwa omkethu besanda kugana besenobushinga bobuntombi bese seyishinga mefika eziswa kahle ethi azasho ukuthi mina amaphula kodwa bangithanda awuthatha zilima thina nje sintatha into ebuye kwendeni thina sayithanda phela thina futhi iqiniso siyalazi ho mthatha umuntu owabulawa inkomo ezingane nezimbuzi ephuma kubo ngeke bulawa inkomo ukhehlwa zimbuzi uyancama uyaphuma lapha nalena uhamba esibayeni uyowetha inkomo uyaqeda lapho uyaphinda uba intombi futhi hayi come on man hamba usobeya kushembe uthi unaqedela usizi nenzani bantu abasha nenzani nizophela lezi nqunyana zeningasile Umuzi wa Nazaretha ukuhlabelela ukuthola kuleli bandla kuphela ukuthola leli bandla kuphela ukuthola indawo ngoba lezi hlabelelo bantwana baNkulunkulu zehle ezulwini
ethi hleli uBombela Thawu thatha mntanami ubhala sebefikile bhala uthi thatha mntanami ubhala bese sitshela so kohlatshelwa kanjani kohlatshelwa kanjani ikhona kuhlabelela kuphela kokwenza umuntu akhale amen ngisho inkonzo umgidi la ekhaya uyakhala kwesinye isikhathi niyagida nje bafana bami bona kufuneka uginye kuthiwa ukithiwa uyabona kufuneke uMasidlokova akhumule ingane yakhe yahlubuka akhala qathake inyembezi akhumule umfana wakhe odla utshwala noma isigebengu ubamba abantu babe kushaya Nazaretha ababa ngakho nje ukuthi uzalo umfundisi ungeke nalokho nje akusebenzise Thanko samfana mfundisi manje singihamba lapha manje ikhathi mfana mfundisi kaze kubaba ngelebuli lomfundisi baba nabazalwa nathi nje babona njengoba nguhlalo nje thatha bafana umsebeshela ngalokho nje Sokuyiphuzo khona la kwalomfati ngenzela ngisho umkhono baba Sokuba mingane ngami Hey uzala uhlala ngazo lokho Uqhubeke phela Uzobe nguphi mina mase nikhulelisana wathi manje wathi zara umfuna umkhazi ophethe nabasho angekho mina lapha kuthi ngihlala kusho uqoma nezingane zami nabafowethu ngegama lami akusho lokho phela laba fethu umuntu usebenzisa noma yini uthi kunekhwantami nje kini nalokho nje kuyiphuzo nje enganeni kuyiphuzo nje na yabona umoya wayeshela esikoleni kunesisebenzi ukuba vela siwele ngexoxela ingane ebona nje la ithi kunesisebenzi sokuyiphuza lokho nje le ingane ukuthi so umndeni wethe xaxa wena ngezinga kunesisebenzi sokwashaya kunani washela ngenhliziyo esefonini yona ifoni sokufa mphinde ngithenga enye wena usuhambile la manqele mshumane mfethu ngokuthola nje ubani lokusenda enhliziyo ebomvu ngeke uze usele uzumkhiphe mfethu songaphela umuzi ngenhliziyo esefonini engalengilaki uyayibona lokho Thatha isinqumo sokuthi ngiyahamba Lento le ngabe vele wena uthi idelete ungaphindi uyibuke Uthatha isinqumo mfethu ukuthi uyahamba umama kodwa sehambile mfethu sofika qome mina ngiganiwe futhi Asho njalo emsebenzini eshiya indoda thana nkosazwe sibili Ngomthembe ngegcawe intathu mina Uningane mina uzu11 usekhulelisile banezingane embili nomyeni wakhe sekhulelisile uthi kimi wembu uthi kimi wena thulani wena right wena ngiyiziho asiphupho ungashiya umuntu ezothola ingane yesithathu mina nginezu11 ngicebe ezu3 Ngirathi makwenzwani Ngirathi makwenzwani bafuna funa silikhuluma iqiniso nisilekelele bakhokenye ilikhuluma iqiniso nomama badala basilekelele bayitshele lezi ingane ezisiganayo bayitshele lezi ingane ukuthi akudlala ngokuhamba phela nje bakusagide lapha nesigcawini kwathemelezwa kwabiwa wathelwa ngenyongo akuwona umdlalo lo zibophe siwezikubopha lezo singasanibonye bafowethu Masanibonye phela ucela lokho ngikunike ucela lokho ngikunike kodwa nje ulwele ukuthi nje ngibone ngihlekana nenkosazana vele inkosazana iyahlekisana no ungaba kudlula inkosazana ungahleki
phela ngisho into ehlinayo nje ungafaka kuyo most umuntu esifazane uthi gqeyidlathi nje uyahlekisana nje inkosazana uzigqilile sakhulumisana emotini suke eJudiya asakhulumisana umbone inhlekane nenkosazana nihlekele ndani ngikhona nje nginawe nje uwela shintsha la igate uze kwakho uthatha isinqumo bonke abantu abashiya imizi bafowethu kodwa nje khona usuku liyofika lukhombe emuva khona isikhathi khona isigaba sempilo ozosifica ubone ukuthi wathatha isinqumo esirong akubuyele emuva wona umgqiqo lo akubuyele umfungo ngathatha isikhathi isinqumo osithathayo usubuke emva eminyakeni 5 ne10 ne20 isinqumo sobe singibekaphi eminyakeni ewu20 ezayo thatha isinqumo sokuyahamba kanti sa-action la akuyoni lento ku-TV la ngisazi nento ebuka ku-TV ngakena kudala kuseno-generation ayikho lento lena ukuthi inibuka i-generation nicanga ukuthi impilo injalo ubona umkakho lapha eqabelana nenye indoda athi nkosikazi no it's not what you saw impilo ayona i-TV hawu kanjani ngani beniqabulana nje akusikhona lokho kubonile ikuphi ngikubonile masithi indoda but you were kissing beniqabulana no it was just a kiss ho buqabule nje bese ngithatha into ya TV ba-actor laba bantu bakhanda imali bese ngithatha niyibuyise emzini yobaba lento lena Doti umuntu esibukayo kahle lo bafanele agane lo wasegana lo kodwa ngabakhuba laba zamtholisa ingane lengane akuyona ngalo zonke iteshi neteshi esibukayo ingane kalolo akase kalolo awufuni wena ikweqe lonto le ungayibukanga ngamane kusha amabhodwe ungayibukanga lonto la ayikho lento le bafethu impilo ayiwona umdlalo ngikhuluma nabantu abasha njalo hambe esifuna ukukhula bafowethu nibe abantu beqiniso qiniso linguna phakade bafowethu amanga yaphela bafowethu futhi abulala umnikazi wawo gcina kosuku uyabona lento ngeke ngizwe le ukuthi intombi ishelwa ngamanga mina ngivumi mina angivumi le ntombi ishelwa ngamanga ngoba imshado iphidle kanje amanga esiwaqambile sashayela cabanga mfethu ufihla unkosikazi into enkulu kangaka uthi uganiwe ngoba into ngishola ngamanga Ngami ingane abani sifika lapha enye inkosazana naso ihlaza mfundisi yafika omunye umuzi yogana yafica ecanga ukuthi umamezalo wathi mina kwawo masifika lapha hayi umna kwethu lengane ingane ziphatha kahle bafuna bese soyifaka emabibini ingane ithi mina ngangithi mina wawuthi umuntu umamezalo nguzimala kamama lapha bantu umna kwabo longane ifile emqondweni longane yophiliswa yini inkosazana sifika athi ngathi umna wethu ngithi umamezala mina ngamanga bafethu siwaqambayo moya ocela ufihlo mabe ingane ufihla ingane zakho ufihla nokuthi uyaphuza ufihla lo nto shayidabulwe nudla konke wena bamfana nentombazana kuyafana kuwe uyakufihla lokho uyakufihla konke lokho no cabangela lo muntu omthathayo omsulwa uma sefika thothwa yonke insipho yawasha nje wazi insipho yodwa yena ingane lo utshwala ingazi kuphuze uyafika wena nokutshwala awushonga ukuthi yaphuza ngoba ufuna ingane futhi masengane futhi mfuthe ngebhenchini mina unoma bengane abadlutshohlo utshwala nabo yonke le ndawo nganihlukene nabo nakanga lezi ngane azwenza amaphuthazo kodwa singaphushwa yithi ukuthi izwenze manje ke ngiyafisa ukuthi bantwana bamaNazaretha nesigaba semini sazi uNomasambo wethu wazala ingane esibili
yaphinde inkosi afika nomesi ubovu ngabe ucelela mangabe iseheshe ngabe yini yathi ingane ongizalele yona gcina semxosha hamba la ekhaya wena ungizalele ingane ezimbi wayemncane noMasaka noMasaka ngoba ephuma emzini oswelo ohlwempu Masaka wabuyela kubo umfethu bathontanga usemusha wena usemusha usengaqoma wena usemusha uthi noMasaka kwenzanga lokho wahlala kubo usengane kangako ungahlalelani qhubekana nempilo sisho njalo manje sibakhohlisa umngethu usemncane kabi usemncane kabi ayikho into encane masunenkehle njeni ekhaya umdala ulingana nogogo wami ulingana nomama wami lento ifaka ekhanda phela ilingana noma yoma bethu ulingana nabo ayikho into emncane yona la nkomo ibhincile ifana nekagogo nekamama umdala mosi senzothi mina usemncane ngaqhubeka nempilo impilo enjani ngoba ingaphinga abantu abangenayo imsamo abantu abangazi umsamo ukuthi ukhona abantu abathukushembe mawuthukushembe uthuka umsamo wakho ngoba yonke imsamo ichuma kushembe bonke futhi bangichaza masebefika Singababeka abantu ngenxa yemali ngenxa ukuthi bazalwa obani umuntu akasiyo umuntu amzalayo uwuye nje yingakho sizalwa abagcotshwa siphuze sidakwe yingakho sizigebengu sizalwa abagcotshwa yingakho sibulala sizalwa abagcotshwa ngoba angisiyo umgcotshwa ubaba wami mina angisiyo umgcotshwa kodwa manje kufuna kuze kungene ihlathi emsebenzini kaNkulunkulu ngoba sizalwa umgcotshwa belikuphi izolo ngofuna ngene umuntu enikhula naye la nimbonayo na le ukuvota nje leni yasilimaza I'm sorry to say yasilimaza ngoba kuvele kuphanyiswa into engekho mhla kuzovota kwashe nemnaza lethe cream kade yavala seshinga imbala emabhokisini lovotwa